Elami lithi yehlisani iy'nhliziyo, vela nixole, vumani ukuthi u-2025 kube unyaka kaKhuzani. Hheyi, waziwa ngoHlumakoti. Siyabonga Khuzani ukuthi as a leader yesizwe esingaka sama-Blue Nation, Blue Lions, uthi konke uma usukwenzile empilweni ukhumbule ukuthi ikhaya konje kumele wenze iqiniso. Ubalethele umakoti, bembone umakoti wabo akade bemlindele. Nathi siyabonga. Zonke-ke iy'nhlaka ze-South Africa zinyakazile. Akukho onganyakazanga, akekho ongathintekanga, akekho ongabonanga umlando uqopheka phambi kwamehlo enu. UKhuzani esigcwalisela ey'ntweni ezinhle asezenzile. Nabade benemibuzo-ke, bethu kwenza nini ukuthi, kwenza nini ukuthi? Bona-ke sebezokwenza nini-ke lokho abahlale bebuza abantu, ngoba umuntu nomuntu unendlela yakhe ayihambayo, unendlela yakhe ayihlelayo, unendlela yakhe umuntu azi ukuthi uzoyihamba kanjani. Bengifisa abazali basekhona beyibona isimanga senziwa uKhuzani. Ugogo wakhe ucabanga ukuba usekhona, nabanye-ke abayizihlobo zakhe abangasakwazanga ukubona lento enhle kangaka. Bengifisa ukuthi bebe khona bekubone, kodwa-ke akunankinga, uNkulunkulu kuye oyivumile. Kodwa okwenzakalayo kuwukufakazela ukuthi umuntu uma ezelelwe ukuthi uyokwenza into ethize, unyaka othize, leyo nto le iyenzeka nanoma ngayiphi indlela. Angazi-ke noma kukhona yini okusashodayo okwenziwa uKhuzani. Mina ungigeze igilo, ungigeze inhliziyo kuzo zonke izinto ayi-achivile nayizuzile kulo nyaka. Le isipho esikhulu kakhulu ukuy'dlula zonke. Uze uyabuya na-overseas ukuyokholektha ama-awards. Eyi, yaze yankulu lento. Lena-ke akuyona-ke i-competition kwabanye abantu. Maybe okuthiwa ombangi ukuthi kumele befakwe under pressure ukuthi nabo benze njengoKhuzani. Cha, iy'nhlelo zabantu ayifani ngani zakwethu, ay'soze zafana. Kuyangcokiswana emculweni, kuyagconwana, kuyabhokwana, abanye bathela isoil lapho nalapho, kodwa ekugcineni kosuku iy'nhlelo zabantu ayifani. Asisafuni ukuzwa-ke izinto ey'thize, lokho ey'khulunywa zibhekise ngakuKhuzani ngoba sekuphrovile ukuthi uKhuzani usewumnumzane manje, use-serious ngempela impilo yakhe, impilo yakhe useyithatha serious. Abanye abantu-ke bangafunda babukele nakuyena ey'ntweni ezinhle asezi-achivile before. Asazi ukuthi impi yey'thupha, ama-keyboard warriors azomisa kanjani kulokhu abahlale begxeka uKhuzani beyibona intembi ngaso sonke isikhathi. Asazi abazomisa kanjani. Sekuzomele niy'hlole iy'nhliziyo zenu ukuthi anithakathi yini ngampela mpela. Akekho yini umuntu emndenini eniphuma kuyona ababethakatha, ngoba akukwazi ukuthi noma kunento enhle kangaka wena usabona ububi. Into engakenzeka ekhakeni, akekho owashada ekhakeni, abazali bakho abashadanga, ugogo wakho uzogxeka into enhle kangaka eyenziwa uKhuzani. Umculo kamaskandi, umuntu olidayo ey'ntweni ey'ningi endimeni, akujwayelekile. Bakhona omaskandi abacacelwa before, baningi kakhulu esababonayo. Hhayi ukuthi lento sekuyinto enkulu yini eqalayo ukwenza umaskandi. No, ayiqali, kodwa lo umlando oqala ukwenzeka. Ilokho kumele nikwazi ukuthi yonke into uma yenziwa nguKhuzani isuke umlando futhi isuke iqala ngayo. Even noma bekhona abakwenzile before, injalo nje indaba, angeke nikushintshe lokho, kuyohleli kunjalo. Sizohlala simtusa-ke njalo uKhuzani ngazo zonke iy'khathi, ngoba uKhuzani azange akuthole ukuphatheka kahle endimeni selokhu afika, azange akuthole ukunconywa okuyikhona khona, akazange ukuthole ukuphakamiseka phezulu okuyiqiniso. Hleli kunobhadi entweni ayenzayo. Nalesi sikhathi kuthiwa uyenzelelwa kwakunzima, ethule kanzima, kungalungi kahle. Bebhizi abantu bemphesha ngey'nkulumo. Namanje-ke asikwazi ukuthi sisho otherwise, asikwazi ukuthi nathi sihlanganyele nezitha. Into ekufuna uku-emphasize, akugcizelele ukuthi uKhuzani ey'ntweni asey-achivile kumele simbonge kakhulu. Abaculi siyazi ukuthi bathwala nzima kanjani, izinto ziza kanzima kanjani, umculo awunamali, kodwa uma kunomuntu owenza into enhle ebonakalayo kumele simbongise. Nanoma yimuphi umculi ozothathela igxathu leli kumele simphakamise naye, njengoba siyazi impilo abayiphilayo. Bahlale besemgwaqeni, baya-travel-a, bagibela amabhanoyi, isikhathi semindeni yabo sincane, bazama yona impilo njalo, ngoba umculo usuke uyisipho, usiphiwe umdali, usiphiwe iy'dala zakho. And yinto futhi uma uyisebenzisa kahle ekusebenzelayo, ekufundisa, ekujwayeza nabantu abaningi, abantu abanolwazi not oluthize ongafunda kubona, uncele, yabona, likufundisa nama-connection ukuthi kungenwa la nala nala. Yilokho engikuthandayo-ke ngomculo-ke wonke, kungakhathalekile lowo mculo lo okwamaskandi
noma iyiphi genre. Ilokho-ke ngifuna ukukuveza-ke njengamanje. Bafowethu qhubeke nje nibasapothe bonke abaculi, nibaseke, nibaphe yonke isupport abayidingayo nefanele. Nathi soqhubeka senza amavidiyo-ke akhombisayo ukuthi ena siyahambisana ney'nqumo ezinhle abay'thathayo ngempilo yabo, because sifuna ukubona izinto ezinhle be-achieve-a, imindeni yabo ikhula, bezibeka emlandweni esike yenziwe amanye amaciko namaqhawe asedlulile abafunde kuwona, ngoba umculo wamaskandi ujulile. Bekuyilokho nje ngani sakuthi nisalahle sizodinga ukuzama, sesibuya nenye ividiyo. Ngiyabonga.